Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. What's happening, guys? Yo, isencane lengane because yangena le. And into engizothi ngikhulume ngale nto uzokukhombisa umehluko. Masikube leli gama lesingisi lithi accountability. Ningixolele-ke mina ngafunda angazi igama lesikole engafunda kuso isiphi English nesiZulu ngakufunda ngendlela efanayo. So mangibiza amagama esingisi aba naleyo nto ukuthi hayibo alibizwa kanje asilungise ukuthi libizwa kanjani sekulento. Ubaba uDlamuka lento leyo ukuthi yimi owenze lokho ngosiyacela wayivuma kweyakhe i-TV show. Akekho ubaba uDlamuka engikhuluma ngayo, ubaba uDlamuka ubaba kaSiyacela. Wasibekela sakubona futhi ukuthi hayibo uSiyacela uyinkinga enjena ucasule South Africa yonke, ucasule umphakathi wangakubo. Kwenziwe yini afike la uSiyacela azi ukuthi yelakhe igama elibalekile ukunelawo wonke umuntu. Amazwi akhe makhulu, ubaba wakhe makhulu, kunkosikazi wakhe makhulu, emndenini wonke, futhi umuntu uzomtshela lento amtshela yona iphelele lapho i-right. Le behavior yakhiwe yini? Uthi ubaba uDlamuka-ke ngomlomo wakhe washonelwa unkosikazi. Mayishonelwa unkosikazi, amakhosikazi ayekhona aba nokuthi lo nkosikazi ubeyintandokazi. Wasala nengane ekufanele ukuthi ayikhulise, amakhosikazi amanye asele nawo angamsiza. Maye esesele nengane kuhuye nengane waba nalento yokuthi ingane avala isikhala sikama wayo because akasekho ofikayo ezoba umama lengane, sekusele yena naye nengane. Wavuma yonke into kanti useyona. Kwaba ingane le angazujwayela ukuthi cha kuyo, kwaba ingane le angayithethisi, ayikhulume noma kanjani ngoba nolimi alulungi nje ngoba ingane yazi ukuthi noma yini engikhulumayo i-right ngoba ubaba akasho ukuthi ayikhulunywa le, ayenziwa le, ungayenzi le, akusiyo indawo yakho leyo. Leyo bond leyo, noma angisho ukuthi wrong i-bond enjalo. Iba wrong ngokuthi umzali engasakwazi ukuyidiscipline ingane. Iba wrong ukuthi umzali ebone sengathi u-wrong, ebone ngathi kubi, noma uyayihlukumeza ingane mayizoyitshela ukuthi uyabheda-ke manje, ayishaye or ayilungise, ayifundise ngendlela nokunqaba. Ubaba uDlamuka wayivuma-ke leyo nto. Ikhona i-episode esho njalo. Wathi-ke uyazisola ngokwenza kanjalo ngoba yila akhiphe khona le monster esiyibuka ku-TV. Njengoba manje akusagcini kuyena lento ubaba uDlamuka ayenzile ekhulisa lo mntwana, nabanye sebayi-experience abadala because uSiyacela wazi ukuthi yena uhlezi right, uyena futhi lento wayibona ikhona ngoba ubaba wakhe umkhulise kanjalo. Kodwa-ke inkinga yababa uDlamuka ukuthi unkosikazi wakhe okuma Siyacela ubengekho, eseshonile. Waba nento yokuthi ngizoyithanda le ngane, ngiyenzele konke le ngane, angifuni izwe sengathi uma wayo akekho. Kanti vele-ke kuzobanjani empilweni izoza ukuthi uma wayo akekho, kodwa ayifunde ngendlela. Ubaba uDlamuka waye umfundisi lona othi mayevula iBible verse asho into ekhona noma kwezinye zingabuka, wayivuma ubaba uDlamuka ukuthi ubuye. Umehluko ngobaba uMseleko, asikhulumi ngento esiqagelayo, simbonile, samuzwa kwi-TV show. Ngaphezu kokumuzwa ekhuluma noSibindi, saphinde sambuka ezinye izinto azenza, sasithi na mayenza into enjena uSibindi ubani ozofika ethi kuye lento i-wrong ebeyenza ubaba wakhe. Mhlawumbe ngikunikeze i-perfect example lento engishoyo. Ubaba uMseleko uyakwazi ukubiza i-meeting, ebize amakhosikazi akhe, ewatshela ukuthi une-girlfriend, and isizathu sokuthi lokho abazi futhi bengacasuki, benga-react because uma becasuka sebeyamdelela. Uyakwazi ukubabiza bahlalise phansi bawu-4
La makhosikazi akhe omama abahloniphekile ey'ndaweni ezahlukahlukene, bahlonishwa abantu abahlukahlukene njengoba noMseleki kufikile abantu abamhloniphayo kwi-birthday celebration yakhe. Kodwa uthi uma ekhuluma nabo kube sengathi uma ethi ngine-girlfriend manje kufanele bemshayele ihlombe. Leyo nto futhi ibe njalo because uma bekhuluma enye into eseceleni bamehlisa isithunzi. Mina angazi ukuthi wena uyi-understand-a kanjani leyo nto, kodwa nami ngeke ngiyibuke ngithi awu, yazi okunye nezinto esey'vela zishow abantu ngala makhosikazi kusukela ekutheni uhusband wabo utheni. Angithi sesikhuluma ngo-action lo khuluma ngawo ukuthi ngoba phela manje nina khona isayidi enifuna ukugxeka, mina nali-ke isayidi engilibonile. Mase kuthi-ke indaba yebhubesi elincane amaza kaMseleki ekhuluma ngani? Ekhuluma ngezingane zesithembu. Waze wahleka benoMpumelelo, bahleka bobabili ukuthi asikho isithembu somjolo. Ngaleso sikhathi banamacala and ubaba onomuzwa wokuba umzali kufanele ngabe yena lento ibuhlungu kakhulu kuyena ngoba naye unazo iy'ngane zamantombazane esho ukuthi-ke kuMpumelelo, wena Mpumelelo lento okuyo awuyi-understand-i ngoba uyingane, kodwa lento okuyo iyibanga elingaka. Babehleka-ke iy'ngane zakweminye imizi uMpumelelo nobaba wakhe. Hhayi ukuthi iy'ngane zakweminye imizi kanjalo, abantwana uMpumelelo anezingane nabo. Ukuthi bekhulume into ezakalayo, amazwi aphilayo noma bebe nokuy'sola, babechoma uMpumelelo noMseleki. Wayekuphuma yini? Asishiye-ke leyo. Kwase kuba ukuthi uMseleki ezindlini zakhe izinto ezenzeka le esithe wazitshela uMpumelelo ku-TV ngamakhosikazi akhe. Umehluko uzoba kuphi? Mhlawumbe uMseleki usuke ethi uyathulula iy'nkinga, uMpumelelo uyingane. Mayebona ukuthi ubaba ungithemba ngey'mfihlo zakhe, ikhanda lakhe-ke liyakhukhumala libe likhulu, yikho-ke enje. Umehluko phakathi kaBaba Dlamuka noBaba uMseleki, uBaba Dlamuka akakaze sole muntu. Wayikhomba yena wathi izenzo zami ngoba noSiyacela bezikhona ezinye iy'nkulumo zokuthi wena baba wenza ukuthi nami ngizokwenza. uSibindi noMseleki into efanayo. uMseleki wenzela ingane iqanda kakhulu, wayenza iqanda kakhulu kwaze kweqa. Yakhula futhi ingane ingazi ukuthi ngi-wrong uma ngenza nje ngoba ngenzeka ukuthi omunye ufika ayikhuze, uMseleki athi hayi akunandaba. Ngoba sibonile ngisho le ngane siyenze isenzo esikhulu. Kwafika udaba lokuthi nangu umntwana esehamba nabantu aba-wrong. Akashongo uMseleki ukuthi wena Mpumelelo yiyeke ukuhamba nabantu aba-wrong. Wafike wathi abantu aba-wrong yibo abazifaka kuMpumelelo. Kwaba sengathi uMpumelelo yena akaboni ukuthi hawu, lona mangisondela eduze kwakhe ububi nobuhle bunje. Noma esekhuzwa futhi kuleyo nto akakhuzwa ukuthi wena Mpumelelo u-wrong. Kuthiwa leya ntombazane iza kuwe wena Mpumelelo ngoba ifuna u-1, 2 no-3. Kodwa mase silalela uMpumelelo kwi-interview uthi mina ngangidlala. uMpumelelo uma ekhuzwa uMseleki akasho ukuthi uma udlala ngale ndlela ku-wrong. uMseleki uthatha lo ongaphandle asole yena ukuze angasoli uMpumelelo. Ngingakubalela i-list la sibone khona ukuthi kuzobheda. Kuyimanje-ke sizwa ngayo sethi uyamsaba uMpumelelo. Lalela ngixoxele ukuthi yindaba. Akho uMseleki osaba uMpumelelo. I-Ladies House yahamba yaya ku-Instagram kaMseleki yafike yamtshela the way izinto zingakhona, yamtshela the way enza ngazo izinto wrong, nokungavumi futhi ukuthi kunomthelela wakhe ey'ntweni ezenziwa uMpumelelo. uMseleki ube nento yokuthi phambi kwe-TV uhleka ukuthi uMpumelelo wenza isithembu somjolo and akusahambi kahle. Wangaba naloya muzwa abanayo ngoSinew ukuthi hawu, umuntu othulisa uSinew abantwana engashadile, lento ingiphatha kabuhlungu, ngizolwa. Mase kwenza ingane yakhe wakubuka kuyihlaya. Ngingakunika la behleka khona, behleka isithembu somjolo, ngazi ngathi hawu, kanti ubaba lona unjani? Mina sengibuka ukuthi kanti into enesisindo bona bayibuka kanjani. uMpumelelo noMseleki babehleka indaba yesithembu somjolo. Lapho uMseleki uyazi ukuthi kwisithembu somjolo uMpumelelo ulahlekelwa yini kakhulu.
Lena-ke ngibuye ngithi siyayikhuluma mase siyajika kuyo ngoba siyazi ukuthi iy'ndaba zabo. Kodwa isizathu sokuthi ngiwenze le vidiyo ngifuna ukukhombisa umehluko. Umsweleko njengamanje usemele emuva njengoba ehlezi enza. Kulayini useme emuva. Mayeme emuva kufanele sikhombe umama. Mina-ke ngithi yekani-ke ukuphapha. Yezwa? Usho mina, yekani ukuphapha. Yekani ukuphapha. Ngoba nimzwe kahle ethi uMthombeni uthi ngiyibhubesi elincane. uMthombeni noMayeni akufani. Kodwa manje ngoba uyaphapha ufuna ukuthi senze njani? Sinake uMayeni. Nina lento futhi niyijwayele. Ingane mayihlupha kuvele kuthiwa, hey phela uma wayo. Lana-ke sinabo ubufakazi esingabukhomba. Ngisho ethula iy'ngane kwathi phela ngiyayijabulela into ayenzayo. Kwathi uma sekonakala isikhala ku-Instagram ingane akasasho futhi ukuthi awume kancane ungakhali ku-Instagram sebezama iplani yokulungisa le ndaba ukuthi siyilungisa kanjani. Naye-ke ayikhala ku-Instagram neza nazohlasela mina ngoba ngathi mina hawu wasevuka ekhala ekuseni usiyazi angithi ube usiyazi usekhalelani ku-Instagram ngoba phela yena maye ungqondo azi kakhulu engatshelwa into enjena futhi shuthi uyazi ukuthi uzoyilungisa kanjani. Kodwa-ke manje kufanele senze njani? Kufanele sidonse uMayeni sizombeka phambili ngoba ninobucuke wema. Kufanele sidonse uMayeni sizombeka phambili sithi nawu uMayeni nakhona uma uzothi wena amagama because abanye bayasho ukuthi uMayeni ubekhuza. Bathi-ke abanye phela ukukhuza nokwenza akufani. Asilandele ukwenza kaMsileko mase silandele ukwenza kaMpumelelo. Sibuke-ke ukuthi awukuyibuke lento ukuthi akusiyona into eyodwa. Mina ngaze ngabuza ukuthi ngitsheleni ukuthi iziyalo-ke ngoba le eyaMpumelelo ibehavior imicasula yingoba eyingane futhi manje ngithi ingoba eyingane ngizo-understand ngoba kwamina ngibe ngidide ngithi kanti i-role model yomunye ubani. Yabo nje into eyenzeka manje uMpumelelo wenze show ukuthi kuleya TV show uMacele lo obeyi-girlfriend yakhe uzobhulishwa bona benza imali. Njengoba uMsileko enza show ukuthi nakule TV show ayenza manje uMakhwela uzobhulishwa yena enze imali because uyayazi uMsileko into ayenza ama-50 cows ebe enamanye amakhosikazi. Wenzelani? Wenzela ukuthi iSouth Africa lobe ibuza ukuthi unumber 5 kanti unani. Mawungayazi ukuthi i-instigator yini umvukuzi nomxovi ubona-ke mhlawumbe sikhuluma ngokubuyela emuva manje sihlehla ukuthi sibone ukuthi akaphathekile kahle kodwa ngesiqamba manga sithi lento yenziwe uMayeni. Mina nginawo ama-episodes engizowabala shole kwizingane zesithembu. Kwizingane zesithembu mhla uMpumelelo ephendula ukuthi ngeke kunqume uMacele wamfonela uMsileko ngaleso sikhathi. Ngempela uMsileko wathi hayi seku-right. Zange uMsileko ebuyele kuMacele ethi hawu kwenzakalani lapho ukuthi ekhulume nomuntu omdala. Wanquma waqeda noMpumelelo. Ngaleso sikhathi uMpumelelo wayenzani? Wayephazamisa iphathi yalwandle. Ngizokubekela kodwa ku-season 7 last episode ila uzoyithola khona lento. uMsileko etshela uMpumelelo ukuthi angiphakelwa kuleya ndlu. Nakhona futhi ekhuluma ngokuthi umuntu onengane kanjani ebe enayo unkosikazi onengane. Ngaze ngathi mina yabo lesi sigaxa siphume manje ukuze sifune ukuthi ubani okhulumela inkulumo asilande imbuzi yokushweleza ukuthi ifika nobani emsamo ukuze sazi ukuthi inkulumo kabani le. Namanje kufanele sidonse uMayeni. So hayi wayithatha uMayeni ngeke ayiphike ingane. Angazi ukuthi uzozwa kanjani mangithi ngeke ayiphike. Ngisho ukuthi uMayeni enaleyo nkulumo ayithi sho. Inkulumo iba yinto ebayicala ebayivalid mayisiphume kubaba wayo ingane. Ilana kusekushwelezwa khona. Ngaphandle mawukuthi isizwe sihlukeneke ngezigodi. Kodwa esikwaziyo isisu sibikwa kubo kaMfana ukuze umfana avume. Nabashadile ubaba wayingane obuke ethi hawe esuke nje silamehla amakhulu. Leya nkulumo ngangilethela wena ukuthi uwazi ukuthi kwasho ubani.
wase uMpumelelo wakwazi, ngoba uMpumelelo uyakusho akakufihli uma ungalandela ama-interviews la ekhulume khona ukuthi yonke into uyamtshela. Yena hlampe bemtshela ngokuthi hlampe ukwenza ngokuthi ethi uyamdodisa, uyamkhulisa, kanti-ke uyambulala ngoba uyingane. Ingane nje ayekwe ibe yingane, kodwa futhi uma ingane isiyibona ukuthi indala ayithatheke, ibe responsible for izinto esizenzile, isibona ukuthi indala. Kodwa la angiboni ukuthi uMayeni ungenaphi. And le nto leyo ukuthi uMpumelelo uyibhubesi wafike waqala inkulumo umselebo. And uMpumelelo sithatha hawu kuyiphansi wazokhuluma into enje, uMselebo wafike wayiqedelela zonke izinto ebesho uMpumelelo usubekhuluma ngalo. Umehluko-ke ubaba Dlamuka washo sayezwa futhi sakubona, baphinde futhi nobhuti basiyacela bayifakazela lento ukuthi usiyacela uwoniwe ukuthi kuyena kusho ukuthi cha. Inkinga mayisemdala esetshela ukuthi cha, esethethiswa into angayazi, ayisakwazi ukusebenza ngoba manje usemdala. Futhi bakhona-ke baningi abazali abona ingane isijwayele ukuthi nje yona uma mina angithethisa, uma akakhulumi nami kanje, uma sekuyinkinga yethu sonke ngoba phela sonke sesi-experience le ngane esekufanele ukuthi sisizwe ngayo. Enye-ke into engifuna ukuyigcizelela ku-video guys, njengoba nazi ukuthi siyacela noSibindi amaZulu bobabili, kodwa-ke akusho ukuthi le KZN imizi ibuswa yingane, khona iy'ngane ezingamahlongandlebe ulalelwe zona, akuhambi nje kanjalo. Inhlonipho iyahamba ibanga elide, imizi iphethwe abantu abadala futhi izwi labantu abadala abagcinayo. Ulona-ke oseyibona ukuthi umdala uyuye lophumayo athenga indawo yokwakha azakhele ukuze ayishayele umthetho, awaphathi amakhaya yingane ngoba kuthiwe insizwa lena uzoba yindoda ayenzeki leyo nto. Kubusa umthetho womzali because kuzokwenzeka omunye abuke le show mase hawu kanti amaZulu anjena, awanjeni sithando sami. Ngiyivale-ke le video. Accountability yilento uMseleko mayifika lela gama make walibona uvele ebaleke uyabaleka, ayibo ubaleka ufuna ukuqasha angabonakali, kungaveli lutho, acashe nje mase ekhomba umuntu. Yo lo baba siyibona into yakhe ukuthi akaphathekile kahle, ibuhlungu shame ukuthi siyambuka ukuthi akaphathekile, kodwa ngimaze ngimbone umuntu ofuna ukuthi nje yena u-right. And yiyo lento ezokwenza uSibindi ukuthi abe wrong, ukuthi ubaba wakhe u-right kuyona yonke into. Namanje sebekhona nje bathi uMayeni hawu uMayeni into ephathelene noSibindi uyikhuluma njengoba injalo. And wena unenkinga yokuthi awukwazi ukuhlukanisa uMayeni okhuluma ngomshado wakhe noMayeni oluleka ingane yakhe. Awukwazi ukuhlukanisa izinto eziwu-two. Yikho uzothi wena asithathe u-action waMayeni la sekuthinta khona iy'ndaba zakhe zomshado no-husband, sizowufanisa no-action la ewumama khona. Yes, angiphiki ukuthi abazali bayisibuko sey'ngane zabo, kodwa lana mina ngisho ngaba ngedwa engimkhombayo kule ndaba yilona ofike negama lokuthi lo mfana lo uyayilwela, lo mfana ibhubesi elincane. Liphi-ke ibhubesi? Nala seliyobhodla phakathi kwabantu abadala, libhodle ey'ndabeni ezingangeni kulo. Nala ibhubesi selithi mina ngidiniwe ngoba ibhubesi phela selibonile ukuthi hawu bafika lethi kwiphathi kababa. Yes, kuyaphoxa, kodwa akusiyo indawo yakho ukuthi wena usuzodinwa on behalf of ubaba wakho. Yima kancane wena uyingane. Omama abenzi kahle sekudinwe wena ngoba wena ubhuti omkhulu sediniwe ukuthi nangu ubaba edelwe. Akaphoxeke ubaba, kodwa ubaba uzoyilungisa indaba namakhosikazi akhe. Wena bhubesi awuthule lapho ubhubesi, kodwa ibhubesi litrain obani? Umnikazi walo.
umnikazi wegazi, ngisho amakhosikazi ngathiwa le ndaba onke ayayibalekela afuna ukumprotect umseleko kule Yasmini, umseleko owenza uSibindi wabanje, futhi usazi uzoba worse uma engaqali manje. Ngoba ngisho kwizingane zasithembu sezenzeka izinto zakhona, umseleko ubeba nama-post okupraise, sekungathi wenza i-praise and worship kaSibindi, uSibindi ebebheda. Waze wathi abantu bayamhlasela ngoba bazamani banomona, bahlasela i-TV show, bese abantu sicela i-TV show ibe kanye ney'ngane ngokuthi iy'ngane i-experience yazo zikulo mshado injani, ibe nje lapho. Akudingekile ukuthi ize ibe kanje i-TV show. Kwathiwa banomona. Yabo labantu abanomona yibo namhlanje uma umseleko abamenze wathi mina akuyazi into ekhulunywa uSibindi kade ehleka naye. Yibo labo bantu sebemenza ethi hey ngiyabona ukuthi uSibindi uyingozi. uSibindi eqala kade eyilwela wakusho umseleko ibhube sencane uSibindi. Le ndoda lena esethi hayibo esho kwindodana yakhe, le ndoda le indlela hlobo ukuthi uyamdodisa akakayi evaluate eyibhekisisa ukuthi iyiyo na. Uma esezokwazi ukuthi yena ukhuluma phezu koma bakhe kuzwakale yena ney'ngane zakubo ukukhulunywa zakala, wazi wathi uSibindi yena uSine uyamcelela. Hazawu uyamcelela nawe ube uyingane yendaba umcelele ngoba eyasine eyengane nomzali njengoba nawe uyingane. Okusho ukuthi umzali yena nengane mabezoyilungisa indaba bazi uSibindi phela uyena ubuyabe umkhulumeli kababa umseleko beswalela ama-interviews ekhuluma. Waze wathi uSibindi kwalona isiko ubaba athi uyalazi akalazi, ethathelaphi kwizinto azibuka umseleko ezenza ney'nkulumo zakhe. Wathi isona-ke isinto lesi engisenzayo. Ngicela ngitshela ukuthi isinto asenzayo isiphi unkosikazi akanayo uSibindi. Akanayo unkosikazi namlobolile njengamanje. Hawe ma yaze yayonakala ingane, yazi uSibindi ngathi ungaya la kuthiwa khona cela nimdownloadele. Yabo uma ngathiwa ikhona indawo yokuthi kuya-download ukuthi weSibindi nakho yabo into yokucabanga. Download 50% nofake kuSibindi because umseleko umonile and uSibindi uwazi manje kuthiwa Solomayeni wegazi ngizokhuluma ngingaqedi ngoba ngidinga abathi Solomayeni. uSibindi ungazi ukuthi njengoba benemali bengamisa la ku-downloadwa khona kuthiwe downloadani noma 70%. Lo 30% kokuthi ekhaya kubo kunemali kunani nani uzoba right yena uyingane kabani singubani kuvele leyo nto ibe u5%. Mase kuba u95% wento edownloadayo ukhula nokubuka izinto njengoba zinjalo, inhlonipho, umqondo wokucabangela nabantu. Hayibo uSibindi sifisa ukuthi aye lapho beyo-downloada u95% besikhaka engqondweni yakhe. Mase be-downloadile futhi namehlo akhe yabo nje indlela abuka ngayo ebona ukuthi lento ekhulunywa uMayeni usuke ekhuluma ngani, ngoba uSibindi wazi okudlula uMayeni nomseleko nomacele ngomshado kodwa yena akashadile. Phela kuke kwenzeka guys uSibindi nje kusanda kuphela useason 12 noma usekhona season 12 izingane zesithembu ehamba ekhuluma nje izinkulumo abanye bese ziyakha ngathi mina hawu abakhongi bakaSibindi bahambe bamemeza kuliphi igceke mhlawumbe sithi ingodo sikhona uyabo ukuthi uyala abantu nje ngento naye asebuya kuyo ayenzile. Kwaqhathaniswa siyacela noSibindi ngathi cha isithupezi usakandlamuka sona ikhona i-episode la okukhonjwa khona abakhongi kuthiwa bamba laphayana. Ngisho esibayeni isithupezi lesana nje ngoba siyisithupezi naso ongathi usifuna ukushaya kodwa kasho ukuthi hlala la bamdlamuka ngoba unkosikazi ekhona unayo lento awuphiwa-ke yona uyayisebenzela. uSibindi yena wasuka wathi enganankosikazi uzododisa abantu. Ngathi hawu iy'nganekwane ngangiyilalela kanje ngiyithanda kodwa ngiyabe ngingazi ukuthi uzofika la ngibona khona abantu abaphila inganekwane ngqo. Ngesikhathi senganekwane iyinde kanje wena uzothi asikhombe uMayeni.
wazi wathi uSibindi phela ngifuna ukudabulisha and udabulisha yonke-ke into shame, udabulisha nokungahloniphi, udabulisha ngisho ukuthi yena uyena, ugcine yena uSibindi. Namhlanje kuthiwani uMayeni o-wrong. uMayeni akaze abiza uSibindi ngebhubesi, wayombiza ngebhubesi emthethisela ukuthi akayiwashe imoto. Wayombiza yini ngebhubesi uMayeni ebemthethisa, uMayeni efuna ukuprove ipoint lokuthi wena usayingane la, washa iy'moto ey'ngcolile, iy'moto zingangcoli ukhona, sebenza. Ngapha uma kungisele lo mfana lo uyayilwela, lo mfana unesibindi kabi, lo mfana hey! Yafika futhi i-ladies house, ngoba i-ladies house ngiyabazi ukuthi osisi abangakhathaleli ukuthengwa. Beyafika i-ladies house yatheleka ku-Instagram yami straight, yabitshela yathi awenzi-ke kahle. Namhlanje usethini? Hhayi, angizazi izinto ezenziwa uSibindi. Manje sekufuna sekudayiseka uMayeni. Ngeke simdayise uMayeni. Sisoshabeni nje sipholile. Yikho izinto siy'bukisisa kahle. Asizumdayisa kuMayeni. Ukudayisa uMayeni yile nto ezongeke siyenze. Ngoba uMayeni ubefike yena azami. uMayeni uyasibona isihlahlana sokuthi lesi sihlahla sinje sidinga amanzi amancane. uMayeni ethele kahle. Ethela ngoba isihlahla esazi ukuthi sizokhula kanje lamanzi anje. Aphinde futhi uMayeni ayeke ukuthi hawu iy'mvula zizoba khona zinisele lesi sihlahla sikhulu. Umsele kuyena benze njani? Ubefika no-10 litre no-20 litre ezobhunyela wakhe amanzi. Ebhunyelwe nento engasafakwa kulesi sihlahla. Sikhulile-ke isihlahla manje. Siziveza sona isihlahla ukuthi kahle kahle nawo amanzi ebengithelelwa ngawo. Manje lawa kwaMayeni awasabonakali ngoba uMayeni ubethela kahle kulesi sihlahla sakho ukuthi nakho yenza nje enisa lihlahla sisikhule kahle. Wafika kwaseceleni wathi mina hey ngiyazi. Mase sekonakele sekuveza uMayeni phambili. Ubaba uDlamuka wavuma wathi yiphutha lakhe lokuthi wenze kwaze kweqe. Wayenza iqanda kakhulu ingane, mase seyiqanda seyinkinga ngoba sekufanele iphile nabanye abantu ayisakwazi. Njalo silo simangala ukuthi hawu uMseleko uyamazi usiyacela wakaDlamuka. Yini afuna ukwenza uSibindi efanele usiyacela uma abantu besonjalo banomona. Bekunabaphathi laphayana uSibindi useyingane ethi mina kuthiwa ngithathe iy'nqumo kwasho uMseleko. Ngoba uMayeni uyayibuza iy'nqumo ey'thathwa uSibindi ukuthi iziphi iy'nqumo oy'thathayo. Awukwazi phela wena ukuthi ilona ijazi awulisebenzisi kodwa futhi mase kufanele ukuthi kusheshiswe ey'ntweni ey'qondene nawe awusasondeli. Hawu nina ninaqinisa Nkosi yami, nizosha esihogweni. Mina ngiyahleba kodwa angeke ngihlale ngingasho ukuthi into enje siyibonile kanje. Futhi ngiyojikiswa yilokho esihogweni ngiyabona kule nto yokuhleba. Ngiyojikiswa ukuthi ngiyasho ukuthi kwashiwo ubani. Nina nifuna ukuqamba amanga ngoba ninenzondo noMayeni. Shame on you. Shame on you. Kuhle kwisithembu somjolo uSibindi wayehleka noba ngoba ehleka noMseleko. uMseleko ethi mina ngisaphakelwa laphayana wayekuphi uMayeni ngoba uMseleko setshelwe uSibindi iy'ndaba zakhe zale ekusitheleni kwasendlini ukuthi vele abasangiphakeli. Sathi nayibo ibukeke leyo nto sisayibuka ku-TV ingakanani kamtshela yona ikhamera ingekho. Hayi niyaprethenda nina washo sinethi siyaprethendana futhi hayi phela nasi asinankinga sisoshabeni prethendani kodwa maseniqamba amanga wahlolisisa amanga akho. Hawu uthi uMayeni Nkosi yami. Hawu uMayeni usibizile oshabeni sasabela. Shuthi nje nina lobo nibhukuda lapha emizumbe kusiphithiphithi sakhona yikho lizovuka nokuthi uMayeni o-wrong kube kuMseleko owenze uSibindi kanje. Waze wathi uSibindi eyodlala ibhola uMseleko wayemgqugquzela ngokuthi akabe ney'ntombi ey'ningi kodwa kade kushiwo ukuthi uyodlala ibhola. Indlela yokuthi ukhuluma kanjani nabantu abawomama nabantu besifazane uSibindi uyifunda kuMseleko. Ubaba uDlamuka akabalekanga ukuthi nguye
waze wathi ubaba uDlamuka ngisho umshado wayenzela ukuthi uSiyacela abe nomuntu eseduze, kodwa useyabona ukuthi nalapho waba wrong ngoba uye ohambe phambili kumshado kaSiyacela kunokuthi uSiyacela ehambe phambili. Umehluko kaMfundisi uDlamuka nomfundisi uMseleku, umfundisi uDlamuka amaphutha akhe uwavumile, waconfessa, washo ukuthi uye. Kodwa uthe sekushilo lokho washo ukuthi kodwa le ngane isiyisithuphethu kakhulu. Ngaba kuthiwe ibhubesi elincane. Uma ibhubesi elincane selibhodla akasalazi ibhubesi lakhe. Hawu, yikho niphithene kanje, emzumbe kuphithene ngikutshela abahleli namabhubesi. Yikho sebesukela uMayeni. Umayeni ubalekile, nasi sasakhetha ukubaleka noMayeni siyohlala oShabeni. SoShabeni-ke nina ngimtshele, kodwa yekana amanga ayekeni. Ngisho lapho kwezingane zesithembu saze saba nelist yokuthi nazo izinto ezenziwa uMseleku. uSibindi kuzohlelana engazenzi lezi zinto uma ubaba ezenza kanje. Bye kwamanje ngivusela umoya, ningivusela umoya. Hawu, changaze ngababaza. Ngisho ibhubesi ushilo ukuthi umthombeni othi ibhubesi elincane mina ngincengi ngisathi ushuthi usuke sembongela imthombeni uyo kekizela ibhubesi uyo olihaya ibhubesi. Namhlanje siwazisola uMayeni. Hawu, cha sabuya oShabeni. Nibona usabantu basemzumbe barong kanjani? Emzumbe kodwa sinisole. Kuyaphithizwa la too much emzumbe. Emzumbe nisinihleli nikhululekile sesithiwa nayi girlfriend izongena vulani iminyango ingene. Thina-ke sesoShabeni silobu sibuka imuvi.